Ngiyabingelela abazalwane ekushoneni kwelanga. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu Nkosi. It's nice to be here. Hallelujah. Awubheke kumakhelwane ohlele eduze kwakho ukuthi wenze kahle bafika. Praise the Lord. Yazi ngiyabona nilazi leli ivangeli langempela. Amen. Mina ngikhule bonke abafundisi besho lento engiyishoyo. Ukuthi it's nice to be here. Lo ngayibaba lapho nje. Ukuthi kusho ukuthi la kukhona khona umfundisi. Mnandi. Ukuthi nisuke nifikana phi naye kodwa nje la ekhona yena. Amen. Angazi noma sekwashintshana. Noma ikuphi la nifikana khona nomfundisi. Kunjani? Angazi ke nifikana phi nabafundisi benu. Amen. Kodwa nje zilongo uficene nomfundisi. Nawe umfundisi mabe kufica qinisekisa ukuthi kuba nice to be there. Angithi bafundisi penenze show ngoba la umfundisi ekhona kuba njani? Yayisho njalo lento. Aniyazi lento mayifunda kaSambi. Mafika umfundisi, it's nice to be here, it's nice to be here. Ukuthi emva kwalokho kusazophuma uswazi esikoleni. Kodwa for the fact ukuthi la kukhona khona yena indaba izobonakala mase yambili. Usale ngabe imnandi bayazo mistress. Ukuthi asho ukuthi homework yami anibhalile nizosindela ukuthi ngoba khona umfundisi. So la kukhona khona umfundisi kufanele kube khona nohlelo lokusinda. Amen. So that for the fact ukuthi ngilanda mama. Amen. Kuyaphoqa ukuthi kube khona abantu abazosinda. Amen. For the fact ukuthi ngilanda mama kunezimo zabantu ebezisawa. Kodwa ngenxa ukuthi ngikhona la zizoba nice. Ngoba wherever la umfundisi esefike khona situations are bound to change. Hallelujah. Because abazalwane kufanele nje kufanele futhi ngathi ungamtshela umakhelwane wakho ukuthi lo mfundisi uzongishintsha namhlanje. Namhlanje ngifuna ukukhuluma yazazi iqomondo. Lezi zithithwa yilutho. Lezi zithakakazana umfundisi ophendula mina awuyibhekele uqomondo utshela ukuthi namhlanje uzokushintsha umfundisi. Uzosinda wena. Yabona nje lolula koza. Uzophunyula wena. Kuthi ngithi ebusuku noma ntambama kuthi ngisho njengoJohana. Amen. Ngalesikhathi ayebhize babhadise emfuleni iJordan. Elithi iBhayibheli abaSadusi nabaFarisi nabo beza. Wayesethi uJohani kodwa ngithi bisobani. Uthi kodwa ubani lo lumi indlebe. Ukuthi nani nizosinda. Ngifuna ukusho njalo kodwa balokusizile. Angazi noma umfundisi umkhisi. Angazi noma umfundisi udube lokusizile kodwa ukuthi uzela. Amen. Ngoba namhlanje it's gonna be nice to be here. Amen. Hallelujah. Amen. Obana bavumelana nami. Angithi sonke sidlile, right? We were well fed.
Hallelujah. Mina ngitheze ngiliqedile lami mfethu kwasho ukuthi ngisakuthanda ukudla. Hayi ngoba bengasuthanga. Uyingoba bengisakuthanda ukudla. Amen. Ngase ngudlulisa lo myalezo ukuthi hayi ukuthi angisuthanga. Bengisakuthanda nje. Makusekhona ngisangakudla. Hayi ngoba ngasuthanga noma ngugimba no. Express our feelings kubantu aba-organize ikhishi ukuthi akusikho ukuthi ngiyangabaza abakwenzile ukuthi nje ngizwe ngazuthi mina nokudla sathandana. So I went ahead and eat. Hayi ngoba bengilambile kodwa nje bengisa-exercise uthando lwami. I was showing my affection and letting go with him. I still love you. Hallelujah. Ake ngichazele ukuthi sidle kabe namhlanje. Sidle beef, the butternut, the coleslaw, no beetroot. Angifuni ukuyibala ithaka ezibeef ngoba ngizwile ukuthi iningi kakhulu. Ngendlela eyikhuthaza uthando lwami. Ngaluzwa futhi amalanga. Now ake ngibuza ukuthi ukuba basiphakela ukudla ngala ngaphakathi. Ukube kuthiwe nje hayi umuntu nomuntu somnikeza 50 rand. Akahamba ayithengelene ukudla. Ngabe sidle kanjani? Ake sikhulume nje sengiyashumayela. Ngabe sidle kanjani? Kube nje kuthiwa avana umuntu akadle le-office athathe 50 rand ayibonele lunch. Ngawudle kanjani? Asiqale kuma-fried ngoba ngiyawathanda. Ake sithi basic ama-fried. Then okunye sengingalandela ngoba ngiyazi ukuthi ukwehlisa i-repose. Wabonile amakopi lapha ngasemva. Kodwa now into engiyibonayo, if everyone was going to eat according to their choice, besingeke sikwazi ukunika imali yokuyodla lunch. Besohluleka angithi bazalwane. If anyone was going to eat according to their choice, besizohluleka ukumitha ama-demands asinayo imali esiyiqokelele ebinga-provider ukudla according to your own choices. Now for the fact ukuthi nanokuthi sidlile, it is because kuthathwa isinqumo sokuthi bonke abantu abadla ukudla okufanayo. Hallelujah. Isinqumo nje sithathiwe sithe bonke abantu abadla ukudla okunjani okufana ukuze provision izofana, ukuze kungazoba khona ozothi kodwa mina or kodwa mina. Nikhona bazalwane? Amen. Siselapha sifunda John 6 verse 35. Oh, amen. Amen. Ivangeli kaJohn 6 verse 35. Angivamile ukuba mfushane mangishumayela. Angivamile nje. So yeah, so nizomjwayela nje. Laba abajwayele ukushunyezwa kafushane. Namhlanje I'm sorry, angijwayele nje ukuba mfushane regardless of time. Amen. Angijwayele nje ukuba mfushane ngoba angize ngashana over ukuthi hayi isikhathi
Uyabona mawusindiswe njengami, you don't worry about time. Wengeke phela uJoshua amesilanga. Amen. If time was of importance. Yena nje yiso the need ukuthi alingashoni namhlanje. Although babe khona abafisa lenze njalo. Kodwa for the fact ukuthi uJoshua engayimisele njengami. Engayimisele ucontrol isikhathi. Amen. Phela ngeke ngize ngisuke la ingakenzeki lento engifuna ukuyenza. Amen. Le thina noJesu sifuna yenzeke. Amen. So don't worry about time. What about the activity of the night? Hallelujah. Amen. Now futhi uzoyizwa uma isiyenzeke lento kunoma iyona. Hallelujah. Amen. So don't worry about time. Mawubona izinto zewashi iqhubeka ungakhathazeki ingoba le batch. Kodwa umfundisi usesimisile ini? Simile isikhathi manje. 20 past 5. Mawubona nazo uthi liya 6. Okwazi ukuthi izinto ezihambayo. Kodwa umfundisi isikhathi. Umfundisi uthe ngo 20 past 5 la manze ewashi sekuhamba izinto. Iwashi njani? Niyangizwa bazalwane? Amen. Efonini yakho kuzobe kugamuka nje inamba. Kodwa umfundisi isikhathi uzobe njani? Ngeke uzusikhalele lesikhathi. Amen. Ngoba sizobe sinjani? John 6 verse 35. John 6 verse 35. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nomkholwa yimi kasoze oma. Amen. Amen. Hallelujah. Ngokwezwi kaNkulunkulu sengiqedile. Amen. Kodwa ngokamoya ingcwele sesiyaxoxa. Hallelujah. Ithento yami kade ngiqala ngathi ukube besizovula into ethi idla ukudla njengokubuka kwakho besingeke sikwazi ukulifida. Amen. Hallelujah. Ingakho kubalekile ukuthi ukudla okwenziwayo akufane kona wonke umuntu. Khona nokudlayo ezoneliseka ngokufanayo nomunye. Ikhona abazalwane. Noma ngisakhuluma ngokudla obana seke bahamba bavakasha nje somewhere. Nokuhlala ngala esontweni mhlambe makuvala ikole wavakasha ngakantuthu. Noma sithe mdlelana. Ukuze ungaboni kalule ekhaya sithe mdlelana. Obana abane experience yokuvakasha. Ngifuna sixoxe bazalwane. Angifuni leke kasonke. Ngifuna let mina ukuze ngizokudila nawe direct. Mazoni mzila wakwavakasha. Inenye inhlambe ebaleke kakhulu oyilungisayo ukuthi iba khona mawuvakasha. Thula. Beside the toilet bag. Uba ngiyabona bakhobayo yona bathi inene mozohamba uqinisekisa ngempela ukuthi ikhona. I-toilet bag leyo. Yabona ngavela ngamqeda amandla ngoba abantu besifazane bakhonelwa nje nge-toilet bag. Imali yokubuya. Yes. Omunye ekhambeni kwakhe yena aqinisekisa ukuthi we are going somewhere with us unfinished. No doubt. Usizusiswa. Uba nemali extra. Wenza sure ukuthi imali njani ikhona. Upho umuntu umhambi. Yes my dear sister. Ukuthi uyazazi indlela ozoyihamba. Uyamvusa umuntu wakho thini? La asiyachaze leyo ngene endlini. Uphike ungene endlini.
Okay, uyilento bethi mayivakashile umnyango ivule ngesiphomo. Omunye umhambi Mamazele uthi yena uhambo lwakhe malizoba lude ulungisa umphako wakhe. Ufuna ukutshela Mamazele ukuthi kukude kusuka eGreat Town ezeShaka? No, ngiyayibuza. Akude. Yasivumelaneni akude. Ukuthi nje sekwaba umkhuba wethu. Ukuthi unele ungangena ekhumbini eShaka usuka eGreat Town bese ubiza umama weNkoda la. Sekwaba yinomo. Lento yokuphatha umphako isazi yasijova. Ukuthi engathi umphako ungawuphatha ngisho usuka ngaseDocs awuvakasha kaNtuthu. Sekwaba yinomo. Ngifuna ukukhuluma esayidini lomphako. Amen. Kubaluleke ngani ukuthi umuntu onohambo njengoba uzondesha ethi I bring extra cash. Kubaluleke ngani ukuthi umuntu onohambo aqinisekise ukuthi umphako wakho right. Kubaluleke ngani? Anisahambi bazalwane. Uthi Thingulu? Uthi uzolamba endleleni. Kuzokwenzakala uma ulamba endleleni. Ayazi ngase ngiqedile. Kuzokwenzakalani uma uficwa isikhathi sokulamba endleleni umphako ungenawo? Lethe politiki no elethu. Soba nola. Uthi sisamandla azokwenza njani? Azophela. That is point number 4 or 5 kulama point enginawo. Elinye point delete. Kuzokwenzakala uma uphele lomphako endleleni. Kuzokwenzakala. Masuku. Uzolamba. Boya lapha. Uma sewulambile ohambeni lwakho ungenawo umphako kuzokwenzakala. That is true. Is that all? Bayanda. Uzogcina usumisbehave ake sisho njalo. Uzogcina usumisbehave, uzogcina usukhomplela uma ukuthi usebhasini ukuthi nazihamba kancane naleli bhasi. Kanti liyagijima for the fact ukuthi wena usunenkinga usubone ngazuthi emotion ayikho. Engazi ukuthi nizongishumayelisa kahle. What Baba Mkhize? Uzofa. That is very true. Uzofa. Uma indlala yakhe ingahlangabezeki uzokwenza njani? That is very true. Kusekhona kunye? Yes, ma'am. Uzongenwa izifo. Washo njalo umama ufundisi mangiyobona abagula esibhedlela. Athi ungangene wodini ungadlile ngoba uzofela mina ngibona ukhona umuntu ofela umuntu uzofela mina alikhe lokugcina mhlawumbe bese ngikepha. Yes. However, what is the khona eceleni kwakhona ungagcina udla nezinto allergic. Asilibambelele ngoba lifuna ukuya ezulwini. Wagcina udla izinto enjani? Engazwani nawe. Yes. Wagcina izinto engazwani nawe ezigulisayo. Siyagobela. Uyamkedelela? Uma kwenzeka umhambi wohambo eficwa indlala engenawo umphako ugcine senza noma yini. Amen. Whatever ofarisha yona eyithanda engayithandi kodwa uzowenza njani? Uzoyidla ngenxa yesimo sokuthi uficwe indlala. Hallelujah. Now ngifuna ukukhuluma ngalendlela ntambama bazalwane ngoba ithi into yethu thina singabazalwane sisohambweni. Ayibonge Nkosi usho njalo umbhali ithi sencwadini kaJobe mangaphosisi
athi impilo yomuntu ozele ngowesifazane iyadlula. Nikhona bazalwane, kusho ukuthi umuntu nje osemhlabeni wenze njani uyahamba. Ayibonge inkosi. Kunamacule esize siwacule athi ngiyahamba mina ngiya ezulwini uzosala wena. Kusho ukuthi mangikhuluma kule mvuselelo ntambama ngikhuluma nabahambi. Praise the Lord. Uma ngikhuluma kule mvuselelo ntambama ngikhuluma nabantu abasohambweni abangakafinyeleli la kufanele befinyelele khona. Nikhona bazalwane. Now uma ngikhuluma kubantu abanjalo ntambama nginombuzo othi ke wemhambi njengalokhu usohambweni lokho uhamba njengalokhu uhamba uhambo ogcina kwalo ungalazi usho njalo ngithi uJobe futhi athi sikhona isikhathi la ngiyothatha khona indlela engiyohamba engazi noma ngiyabuya kuyo na. Amen. Haleluya. Athi ngithatha uhambo lwendlela engayaziyo engayazi noma ngiyokwenza njani ngiyobuya kuyo na. Now into yami ithi njengoba sivumelana ukuthi singabahambi njengoba sivumelana ukuthi singabantu bohambo, we are on the journey, we are moving forward. Alibonga igama lenkosi. Now i-question enginayo kule mvuselelo ntambama ithi wemuntu wohambo umphako ulungisile na. Haleluya. Amen. Umphako unjani? Kungabe esikhwameni sakho sohamba, haleluya, esiwathika onke ama-boxes ukuthi as I begin my journey toilet break ikhona, check, haleluya. Extra cash ukhona, check. Nikhona bazalwane. Now ibisithi into usuwacheckile onke amabhokisi. Ngabe ulicheckile yini nebhokisi lomphako wakho? Ngiyayithanda leya uzonda ivezayo elekelela udadewabo. But nginento ethi are you aware njengomhambi wohambo ukuthi on your way as you go along, are you aware ukuthi in the midst of your journey kukhona indlela ezothi mayifica ngishimali unayo ingakanani kodwa isoze yakwazi ukukuthengela isidlo sokucima indlala yakho. Haleluya. Ila uJesu eseqhamuka khona eqhamuka athi when it comes the time in your journey uhlangana nezimo la imali yakhe ingasebenzi khona. Uthi uJesu if you choose me ngiyobe ngikhona kumphako wakho. Aha. Kunama moments okubona usufike la uyakhona ukuthi toilet break ayikho. Haleluya. Kunezinto ozoyikhohlwa uhambweni lakho eyibalulekile, I can say. Kodwa bengifisa ukuthi tonight in your journey there is one of the most that you should never forget. uKristu Jesu. Haleluya. Ungakhohlwa izo zonke ezinye izinto. Ayibonge inkosi. Haleluya. Khohlwa na ukuthi uqala uhambo lwakho ungaxubhile. La emakhona imoto ushaya amahlamvu kagomo uyofika unuka kahle. It is proven ngiyakwazi lo. Ngibona uMazondo uyakwazi lo. Fundisa uthinta ngakumina ke. But to bring you back. Into yami sekuthenini. Njengalokhu singabahambi bohambo. Kunendlala endleleni. Haleluya. Ngingeke ngashumele intshumayelo ngikhuluma ngendlala ukuthi kunendlala. iBhayibheli lihlukanisa ngegama. eGibhithe kwabeka 7 years. EkaDavide kwabeka 3 years. Kodwa ngithanda uDavide uthi wathi bayibona indlala
wayesefuna uNkulunkulu. Haleluya. Kubalulekile kuthina njengabazalwane ukuthi sazi ukuthi starting point sethu singuKristu. Nikho abazalwane. La simfunda khona uJohn 6:35 simthatha eseyophela. From verse 1 uJesu engage abafundi bakhe ngesinkwa. Uyayixoxa indaba yokubaluleka kwesinkwa ukuthi lokhu nalokhu isinkwa esikwenza empilweni yomuntu. Ilokhu nalokhu isinkwa esisebenza empilweni yomuntu. Athi bese sixoxile isinkwa azabaxoxela ukuthi zake zabakhona nezinye izinkwa kodwa izange ziyiqede indlala yabantu. Ngoba nina kuyenzeka uthi usuzidlila isinkwa kodwa uphinde uhalele esinye. Nikho abazalwane. Kuyenzeka ukuthi usudlila usaskho kuthi makhama uwalibani uthi let me try it. Uyabachazela uJesu ukuthi zikhona izinkwa nobaba benu bake bazidla kodwa besithi ekugcineni sebeyidlile bayishintshashintsha aziqedanga indlala yabo. Amen. If uJesu ethiyelwe isinkwa athi zake zakhona ezinye yazi masishane ngivele ngicabanga ukuthi noshebe ngibona ngathi ubalwa kulezo zinkwa. Athi uJesu zake zabakhona endulo. Oyihlo benze njalo bazidla kodwa emva kwalokho baphinde benze njalo. Le nto yenza ukuthi ngibuke ukuthi khona ngisho inyanga ethiwa ukhokhovula. Mangibuka ngehlo lami ngiyabuka ukuthi akusona bezinye zezinkwa lezo uJesu akhuluma ngazo. Ukuthi mawusazidla ziyadleka nazo kodwa ekupheleni kosuku aziqedi indlala yomuntu. Akusona lezo zinkwa lezo. Haleluya. Akusona lezo zinkwa eyibuthele kwezinye indaba engeke ngibe ngishilo. Ababuthele kuzona njengoyise mkhulu. Abathi lo baba babebuthana la. Kodwa the fact of the matter is bebuthene bengabuthene leso sinkwa esesikhashana. Siqede indlala yabo. Bese uJesu ngelikhulu ikholo athi kodwa mina ngiyisinkwa esahlukileyo. Mina ngiyisinkwa esehle ezulwini. Mina ngiyisinkwa ozothi mawusidlile uthi kodwa mina akawuphinda la. Balambile abantu ngibabonile. Ngibabonile abantu belambile emveni kokuba kade bethi badlile. Ngibabonile. Ingane beshintsha inyanga. Ingane kade kuzobethelwa ehlobo ebusika sekufikene ezogile eminye imkhuba. Ingoba isinkwa abasidlile is not sustainable. Kodwa namhlanje ntamba ngokungayikhethela wena. Amen. Ukuthi siphi isinkwa ofuna ukusidla kodwa zinye engingamaphakathi kwena nomfakazi ukuthi mawusidlile sona awuphinde. Amen. Haleluya. Amen. Mawusidlile sona awuphinde wenze njani? Awuphinde. Haleluya. Ayenzeke repetition ukuthi namhlanje ngizwe ngathi uthi nendlala kuthiwe no. Awumyeke uqhuzulana sothi uqhuzu lenyanga soyiqamba sethuka igama layo nomqhuzu benjisi kanjani kuthiwa awumyeke uqhuzu benjisi awuyeke loya ubona intombajona of which it shows ukuthi isinkwa asizinzanga. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa uthini uJesu? Uthi mina ngiyisinkwa. And into engiyithanda kakhulu bazalwane akakufihli uJesu.
ukuthi sikhona izimpeke zakhona phambili. Haleluya. Angazi noma ngirong noma ngiright. Kodwa ayazi ukuthi mina kukhona into engakutshela yona ukuthi hayi le nto angayishizo sikhuba man. Ecollege bathi boba nesu lokufundisa. Amen. Ya asiyeke. Kodwa leyo nto bengizoyisho ngifuna ukukhombisa ukuthi uJesu uqinisile. Mayethi zike zaba khona izimpwa ngaphambili. Athi noma kade sikhona, uJesu akanawo umona. Kodwa manje uJesu uveza ukuthi yebo noma zazikhona. Kodwa ziqeda ngendlela yomuntu. Amen. Haleluya. Ngithi seniqalile niyayibona izipho. Eke zakhona. Futhi ngiyakholwa ukuthi usuqalile nawe uyawubona uAlbani wakho wakusho ukuthi ingahle uAlbani lamanje. Awunathula kanje manje. Amen. Cha, mhlawumbe soyixoxe emotweni sesiye emakhaya ukuthi uzwile umfundisi. Ungathi uyazi ukuthi ndake ngaya labantu. Noma siyeke ngizoyixoxa emotweni. Ngicela nixoxe masengekhaya. Ukuthi yazi ngithulile nje nesontweni. Kodwa umfundisi yabo umthemba ethi zazi khona zingavele ngakhumbula uAntu bani lo. Uyawazi uAlbani oke wawudla ngawo. Amen. How? Hayi bazalwane. Uyazi ngiyamthusa manje sengiyibone ngathi ngishumela into engekho. Kanti ngisho kule ngishumela inkosi. Awazi lo usazi kokwenye into. Angazi kube khona ukhambo oluphathwa umphethe. Ngiyaya phela ngoba ngifuna ukusho. Sengiyakhona. Akaze kwenzeke. Awazi uyithola unewayali. Unentambo ehambisa umlilo. Thiwe ngathi umlilo usahamba sedidana. Come on bazalwane. Awazi uyithola usesimweni kwathiwa lento ezayo isitimela. Lento engiyinikayo niyiguzu. Kuzofanele mawuyithatha ngikushaya orayini ababili. Nice. Angijawazi uthatha isitimela kanjani. Ngimtshelile ngathi ngangihlangabezisa izandla. Agazi. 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 Agazi kwathiwa lento ezayiguzu. Ukuzizosebenza idinga ujantshi. Agazi. Agazi. Hallelujah. Agazi bazalwane. Ngoba igeza khona izinkwa. Zigeza ziwe izinkwa. Kodwa zange zayingathi indlela yomuntu. Sakota. Sikanje sweet end ke yadliwa nje. Wangathi shepherd kodwa. Wathi umfunayo. Indlela ngathi inhlambuluko le. Iqiniso. Zike zakhona izinto. Amen. Futhi zadliwa. Uthi uJesu kwathi makwehlimana bayiphanga. Haleluya. Bayenze njani? Bayiphanga. Wathi uyakhona kwathi ubaba kasebenzi namhlanje ubhizi. Siyaphanga isinkwa.
esisustain indlala yomuntu. Lazima uke wakwiposition yendlala, guaranteed. Udela wakudumiso lebusuku ethi guaranteed. Ukuthi indodana yayisifisa ukudla nemdumba yenkulumo. Ashukele efayo wathi umuntu babethuzo wathi Nkosi. Zanqabi ingulube isikhulahula soyiphangela. It is guaranteed. Ukuthi make wafika indlala ungenawo uphapha. Uzodla noma yini. Amen. Hallelujah. Amen. Yini inkinga? Ingoba une-appetite no. Akekho umuntu one-appetite yokona bazalwane. Amen. Let me tell you straight. Omunye kumthatha unyaka wonke elwa nowona ethi akufuni wona. Kodwa for the fact ukuthi esikhwameni sakhe mhla epakisha kapakishanga kahle. Amen. Ngenxa yendlala ukunokuthi abuye nediploma abuye nosiyamthanda. Amen. Akasibuzile njalo thina ukuthi like asiyamthanda. Hallelujah. Uthi nje ukuzingamela ngani? Waphela asibuzi nakahle esisuke sidiniwe. Awubuzi ukuthi uba umuntu be. Vele okwakabanikela. Usiyamthanda ngoba awuthanda nayithina ke manje lo. Yize singakhonekthi kumthanda. For the fact ukuthi awupakishanga kahle. Amen. Usengozini Amen. yokuthi uzohamba udla noma yini. Hallelujah. Ayidlali indlala. Balumkhisi. Ayidlali indlala. Yabona ukhona abantu bayami. Yabona imali zakhe zini. Angakabuye nembungu. Eseshayela ojini omkhulu ophaliwe. Esithi hayi thama. Ukuthi umntana ushiwa yini? Washiwa indlala. Waophela ukudla noma yini? Uthi uPetro mayevuka ebuthongo nePetro yes. uNkulunkulu emabhela udlala itafula ubeka ilwana. Lithi sivuka hlaba udle. uPetro uthi nefa. Yonke lento ebekwa phambi kwami angiyidli mina. Isho dala indoda enomphako. Yabo. Thina sinamakhosikazi apheka kahle. Mawepise namanzi. Ayi siyabo sisivele sithi awungadini ukusheshe washo. Ngisenkonzweni. Ngoba unalo umfana. Ukuthi mangilichitha leli plane. Ngizothola njani ekhaya? For the fact ukuthi I know ukuthi ekhaya mhlalelo elingcono. I pride myself in denying anything. Ngiyala. Ngiphikisa noma yini ngoba ngiyazi ukuthi ngipakishe kahle. Ayangizwa. Hallelujah. Uma sekufika indlala umehluko uba sekuthenini upakishe kanjani. Ngangiyebuke sazi ngale sihamba noma ngebhasi. Amen. Uyazi ukuthi ukusuka eShane ibhasi le-Arends. Ngakithi Arends liyarenga lisalinda abantu. Uyazi ukusuka eShane liye Arends. Uhafu enkulu. Kabuzani ukuthi sasiba ngaphi. Hawu, senibona ngathi manje mina noma sinjani. Mina buzani ukuthi nani bangani. Ngabani nje hawu, engazi useniyabona noma sibambisana. Sasibaningi.
ngiyabona-ke manje. Malifika ibhasi lesilima lisalinde abagibeli siyaqala inkukhu siyenyakazisa. Hayi-ke uyabona iphiko leli akithi ubona phela ukuthi linesandla linendawo linene akithi ubona useka abantu abangaki la. What I'm trying to say is, sasithi masihlala phansi njengabo bonke abantu, we were excited ukuthi umphako unjani ukhona. Ngifuna ukusho njalo wena ukuthi whatever happens around you, as long as upakishe kahle, it's not for you to worry ngakho ethi kuJohn 14 inhliziyo yenu mayenze njani mayingakhathazeki for the fact ukuthi nipakishe kahle. Athi ngisho la niyakhona owakhona sengikulungisile. Ayikho into emnandi njengaleyo bazalwane ukuthi don't worry. Nala uyakhona, everything is taken care of. Ngiyisikwa odla mina oyihlo badla bajike bafa, kodwa wena mawudla mina awuyaphinde ufe futhi awuyaphinde wenze njani, awuyaphinde ulambe. Haleluya. Amandla umphako, kodwa provided ukuthi isiphi isinkwa ohamba naso. Nikhona bazalwane lapha yaku Marko 7 verse 27. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord Jesus. Jerusalem, Jerusalem, lift up your voice. Verse 27. Ngifuna manje ukuzohlukanisa izinto. As much as we excited la uhleli khona, kodwa ngifuna ukuzodweba umuntu ukuthi isinkwa sibekelwe bani. Haleluya. Amen. Onjani ovumeleke ukuba ingxenye lesi sinkwa. Haleluya. Amen. Ngoba abantu bebethi nami uNkulunkulu wangidala, kusho ukuthi nami akudala engakudalanga wayidala. Uma nje ungenaso isinkwa awunakho ukuphila. Amen. Haleluya. Uthi uJesu ekhuluma nalo wesifazane athi Jesu nami ungilungisele isimo sami. Ngamanye amazwi uthi Jesu ake ube isinkwa sami. Uthi uJesu akwazi lesi sinkwa sibekelwe abathile. Amen. Sibekelwe laba uJohn 1:12 athi ngokuba bonke abamamukelayo
salaba. Hallelujah. Esayino bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Bekufuna ukuthi ebusuku uma ungasithathanga. This is your moment. Pakisha kahle. Hallelujah. Pakisha kahle. Jesu kwenye indawo ekhuluma nabafiki bakhe sike sayixoxa noZondi athi uJesu makufika abantu bethi nathi sifuna uJesu bese bethi abafiki bakhe manini kancane usebhizi uJesu bethi siyamdinga afike uJesu wathi obana abamfunayo na kuthiwe inkosi naba bathi bayafuna uJesu abantu ngisho laba hayi ngoba befuna mina bafuna izingwa leze kade ngizi umuntu ongalisi izolo ngazo. Amen. Kusho ukuthi kungenzeka ngizwe kahle kungenzeka sikuleli phasika uthola ukuthi phakathi kwethu kunabantu abasho njengabantu bafuna izingwa kodwa bafuna esinye izingwa ukunalesi because there are people abathi bona sifuna izingwa bayeka izingwa bafuna izingwa sathi izingwa ngiyanibona ukuthi angifuni lesingwa kodwa ngifuna izingwa zayizolo eshakinisini uJesu lithi iBhayibheli babezwile ukuthi uJesu wenza umangaliso ngesingwa nabo bavuka babophela bathi asiyekhona siyafuna izingwa kanti as much as bafuna izingwa esirongo ngoba izingwa zi-available zibi-display ngiyembone hayi makuthi nani bafundisi niyakwenza lokho nomxolela kodwa ngiyembone kube khona ama-moments la insimbi ikhala khona kakhulu athi umfundisi ameni bathandeka kuthiwe athi nangu uJesu athi abafuna imishado abasukume babeyakwa athi lise basukuma abantu babeyinyawo beyothatha isinkwa eseduze kwesinkwa uzothiwe siyacross night namhlanje uyigqokile zonke umkhize zakho uyidonse ovara uma umkhize ngasenyawo wathi maseqala mthandazo ovula unyaka bese kuthi usekhona uNkulunkulu angazi benziwe ngiyekizwa abantu bethi kule nkonzo besikweni uNkulunkulu bemningi ukanciphe uNkulunkulu angazi kodwa sobe sixoxeleyo ube mningi ubaba ehla enyuka wasithini bese ngokuthi wathintana wasithini ukazi uthini bethu akayithinti ekholile wasithini. Kuthiwe namhlanje siyacross night thwe instruction ithi ngo-12 bake kwashawa u-12 wonke umuntu akasume uma ngenyawo kuba ngumsindo othi kuthi makudeda lapho thi uzothi ayireceive thi umshado ayireceive imali ayireceive imoto ayireceive umuzi ayireceive ingane angisakwazi ukuya emvilopini. Amen. Yini ero uchuze isinto eceleni kwesimo. Amen.
Ngoba I never hear them say, "Odinga uJesu." Those nights, there was once a night, I said, "How then?" Invite all the ladies of the world, abafuna imshado, abasingi, abafuna imshado ezoba successful. They had to come to that conference. I can't remember the year, but there was a high price to pay. Abantu were paying 20,000 and stuff. They don't get a little conference. And the ladies were flocking there. Ngoba honesty, ngoba sabona. Bayawudinga umshado. Hallelujah. Kunendlala. Abahamba nayo ayifulfilleki. Uma kuthiwa nasi isikwa, they went there and it was costing them, not understanding ukuthi sesakhokhelwa lo. Okwethu nje ukuthi sithi ngena Jesu. Let me tell you a story. Ngasindiswa ngo-1990 wakushumayela ubaba uMkhize. Akazi kodwa ngoba ngangisawulova ngaleso sikhathi. Ngayizwa lento yalobhuti ukuthi ayikho into eyenzayo. Hayi kodwa ngase ngithi hayi uzongijwayela. Uma ngizomtshengisa ukuthi lento yakhe ngiyayenza. Ake ngimgcwalisele kwakukhona nolova baba. So I could not bow down. Ngavele ngathi hayi lenyoni esondayo izongijwayela la. But I knew from then ukuthi something was happening. I tried to resist. UNkulunkulu ehlakaniphile. The following year, kwakhona usisa ngazi noma baba base-Transfit. Abafika esikoleni bavula i-SCO. Whatever bevula i-SCO, a few months later, kwafika uMkhize bazogxumeka intente eduze kwesikole. Ngasho ngathi lo bhuti wangilandele, yes. Ngathi enhleki out. Mara ayiboni. Very concerned. Ngayetendeni lakhe fresh. Ngifuna yobona ukuthi untouchable. Although ngiyazi ukuthi lokho into engithintayo. Chema ngifika khona. Khona umuntu ubaba. Owadala imvuselelo kimi. Kwakuthiwa ubaba Mathaba. Wayeshaya isigidi. Khona icula ngoba yabona uma umdlila umshumayeli. Umudla yena wonke nezinto zakhe. Amen. Izwa lishumayelile mawulidla. Ulidla libhange naye. Ngiyanikhuthaza bazalwane. Ukuthi sibheke ukuthi senza kanjani kubantu. Amen. Ngoba wathi umuntu wathatha into esho uthatha nawe. Uma wena usuwenza izinto engasafani nalento wayisho, avele afe. Loya baba. It was long time ago because I'm not sure if you remember. Kodwa wayeculela ithi, Jesus is the Lamb, van the Here. Jesus is the Lamb, van the Here. Jesus is the Lamb, van the Here. Hallelujah. I still remember. Nobila ngengasindiswa naye. Amen. Angisoze ngalikhohlwa. Amen. But glory be unto God. Because kwakuyilobo busuku la ngathathanga khona ezinye izinto. And ngiyabonga uNkulunkulu when it was the time to choose. My choice was right. Ngakhetha isingwa okuyisona sona. Listen to me very carefully. Kunabantu ongenzeka ukubungcike kona namhlanje ebusuku ukuze uqhubeke uphile. Kunabantu mhlawumbe ongcike kona ebusuku ukuze uhlale ujabule. Kodwa ngifuna ukutshela namhlanje ebusuku ukuthi hey injabulo efumaneka kuphela kuJesu. Abanye bathi ngiyinhlanhla libonga igama lenkosi ukuthi nawe namhlanje ebusuku awunamaphathi nansi inhlanhla. Nangu Jesu. Hallelujah.
God Amen. and Him alone, for He deserves the glory. Amen. Calling on me, Hayi mfana, hayi mfana. Oh God. Ngelilanga ngithe ngishumayela ngangisemthethweni wakhona abazalwane abasizakalayo khona umzalwane engambona ngangimazi although ngangingenayo into ephathekayo ngangikwazi ukushisekela kwakhe eshisekela uNkulunkulu. Amen. But akukho okunye engangikwazi ngaleba lokho. Angizange ngimtshele ukuthi bomkhize kodwa ngambuza. Ngathi bomkhize kambani lo mzalwane. Wamusho babomkhize ngathi okay. Nomkhize wangambuza ukuthi yini masuku kwenzakalani. I went home. Mangifika ke ekhaya. Yo. Nginomsebenzi omhlalela. Ukuthi before ngidla. Yabo? Before ngidle and stuff. Fanele ngiqale ngilandise unkosikazi. Ukuthi kwenzakaleni. Ngithi nje ngihlala phansi ethi ngambe kahle babayi. Ngithi esabe kahle bese ethi ya. Sengiyazi ukuthi futhi kufanele ukuthi
tell this to my wife because I know that she prays with me. Whatever difficult it is, let the only although it's just because I need to go through it. I need to. And it is more overdue. I'm serious. Kodwa ngiyamlalela. Futhi kuyafana because every time I speak from the unknown. Kodwa yena usuke ekukhuluma. I do some things here and there to gel it in. But it's all directive yakhe. Sometimes you get myself fake how umoya ongcwele ngibuza ubusubenzani ke. Engisho ukuthi yes. Bese umoya ongcwele ukhululekanga ngabona. Ay vele ngathi ngadansa ke emva kwalokho. Uthi babona ngathi babona thank you. Bese ngokuthi ngalahle. Bathi umoya ongcwele ngiyakusitha. Ngoba ngiyazi uyaphayiza ngiyakusitha. Then when I went home, there is this heaviness. I cannot tell you what it is until you told confirmation. I cannot tell you. But let me tell you, it was during the course of the week. The next morning, then I go to town. Uma ngifike edolobheni, ngiyayibona indaba yamaPakistani. Namayababa and stuff. Yeah, it's part of a goal, you can't go to town and come back without the inlet. As long as you are Pakistan, it's either Amashiks or Islam. The first person, the first person that passed across was the same guy I was praying about the previous night. Then I knew Ugutukulu has something in store for that man. And what God told me, God, this is what God told me. God said to me, somewhere in King, or to say in King, I don't know. But I'm going to tell what God said to me. God said to me, the guy you saw yesterday and today is the guy that is going to stand upright. Get vision as a dog. For the next whole week, I'm not going to go to lawyer. I tell you. So he's going to do and so when it comes to that, I'm very stupid. So, you mistake here, my dear brother, stand back. You, stand back. We are going to but what was this is what God said to me. The very day, the following day, God said, this is the man you saw yesterday. And the man is the one. Uma ngibona izinto zakhe
challenging endleleni. It used to be the cry of my heart. Ukuthi Nkosi, what is it that I can do to see the man prosper? And that was the day God was answering my prayers. I'm not looking at you. I don't know much about your life. If your life is a mess, you need to put it together. Because and uNkulunkulu assured me ukuthi the vision the man carries, you will carry. Njenga noJesu ethathelwa isiphambano indoda ekwathiwa yayivela kuKama yayivela eAfrika. So this is what God said some years ago. And today, no, was it yesterday? Yes, was it yesterday? Mangithi ngiyafika kuya Arens, ngiyaqolisa ukuphuma kule nto bazalwane. Mangithi ngiyafika kuya Arens, inhliziyo yami ithi mangise Arens uzophenika ubaba uMkhize ukuthi wena manje ngisakuyingane. You understand? Immediately mangibuya Arens, mangithi ngiyangena nje emnyango, ngayithela lokho. Ngabona ngathi Nkosi, kungani every time mangicabangiwani kaKhabazela, why are you always showing me this man? Because he does. Izongithe ngifika ngithi ngigijimisa indaba yokudla. Mangike ngiyangena endlini. Baba, ukhuluma ngama affairs ale ministry. And I said to myself, Lord, why? Why do I have to see this? If he is a mess, God is going to fix him. And once he is fixed, people will see the glory of the Lord in this place. Amen. Ngiyatolisa my brother kubeka kwi-limelight. But I feel I have to. So that even the others will know. Ukuthi uma bethinta wena bazobe bephazamisa indlela kaNkulunkulu. Because let me tell you now, the moment I'm speaking these words, khona baqala njengamanje bathi notch. Sengaba yilo. Bekhona osibala nobani, I don't care. Ukuthi khona nobani, bakhona for their own ministry, but your ministry is to stand with this man. Namhlanje masisidla yabona besihleli siyadla besidla spoon and plate bengeyona i-fork and knife maybe spoon and plate besidla kanjani masikala nje siyadla. When I lift up my eyes ngibona naleya bhodi le ngibona lokho ukuthi uncike ngebhodi. What is this with me and this guy? This guy is always on my space. I don't know why, but I pray it is according to the will of God. Yebo musokala no Muthando lo
Ngoba uma ngithi kukhona engizokusho ngaphezulu kwalokho esengikushilo kuyoba ngiyenzi justice. Lokho sikuzwile njengamanje is enough for you to make up your mind. Uyicabangisise kahle nje kaJesu. Mhlawumbe nawe njengabantu abathi baphethe isinkwa kanti abazi ukuthi bathatha isinkwa eceleni nje kancane kwesinkwa. Mhlawumbe you are on that space. There's one thing I can do. Is for me to pray the favor of God. Phezu kwempilo yakho ngizothandaza ngithi Nkosi, the favor owayenza ngo-1991, let it be the favor you are going to repeat tonight. Ngoba ufuna ukuthi ngihambe nesipho esonakeleyo. Nami ngizohlala ngithi ngo-1990 ngamamukela, nami ngizohlala nami. Kodwa wathi mayethu mathaba nali udlu lasimakayo. Immediately I knew ukuthi umphako ka-1990 walile manje. What I am about to receive is the fresh bread, better than Imana, better than any bread that ever was. Athi sesezwini sivela kuNkulunkulu, athi make wadla sona. Funa ukuthandaza nomuntu namhlanje ebusuku othi now I realize angipakishanga kahle. Athi now I realize ukuthi lesi simo engangisithathile akusona esihlalile ngona phakade. Kodwa today I know ukuthi lesi engisithatha manje will remain by me forever. In the day he will be by my side. At the night he will be by my side. When I walk anywhere, he will always be on my side. Hallelujah. Usekeleni etusena Uthi noma umthwalo
Next to Itilong. Situla Ishilong. You understand? This song is not a very strong message. But for the fact that we are singing out of understanding, I'm saying this because it is true. We are able to understand the meaning. Ngoba njengamanje ngifuna ukuthandaza nomuntu enze uma ngithandaza naye azi ukuthi useceleni. Athi mangiphuma la usobe athi masedinaye uzobe bheka konke ukuhamba kwakho. Hallelujah. Uyena uzobe i-judge lokuhamba, uyena uzobe u-director ukuthi wena usahambi la. Hallelujah. I don't wish ukukhuleka nomuntu ozothi mayiphuma la hambe otherwise. Kodwa uzothandaza nomuntu ozothi mayiphuma already unezwe lithi awusesuhamba la. I need this. This I need because I'm poor in making some decisions. I need this. I need the man that's gonna determine where I go. What is the thing you know? Oh, we honest on Jelton Hambe. Segugani. Jela. I'm my boyfriend. Animana lomngane wakhe ngiyanisa. Angani wami nje baba. Sula nomhlanje wamcina. Some of you, their choices are made by their girlfriends. Some of you, their choices are determined by the sum of money in their pockets. Some of you, their choices are determined by the amount of food in the cabinet. You are going to decide where I go. You are going to decide where I walk. Say content. Ukamba ngemizo na ngembolo yabanye abantu. Sengiyathandazwa. Angingaqedi ngento ezosiza wena. This is another mistake we pastors are doing. We end up begging people. Kube kuyibona bazobamba ilotho. But I choose not to beg. I choose not. Because the one that is going to receive the miracle tonight is you. Meaning I'm just walking the walk and fulfilling the journey. But the one that is going to leave this house with complete, finished, guaranteed eternal life is the man that is going to stand in front of me and say yes. Oh, we are aware of the benefits. I choose on the seas. No man programming, but I know something is being prepared there for me. They've got stuff that you wish to have, but at the end of the day, what you're going to get there, again, so who am I? Babu Duma, get up.
But ngiyakholwa uNkulunkulu esethi my time is up, I know. Kuningi bengizokusho kulabazalwane. Abanye ngiyabazi ngazi ngisho ama-witnesses abo. I refuse ungena kuleyo temptation. Ngigcina ngikhuluma phezulu kwempilo yabo kanti sengikhuluma indlela engizizwa ngayo. I wish you could speak the heart of God to these men and a couple of ladies. And I'm happy tonight because I see mostly men. Hallelujah. Really, I don't. You took me by surprise. Yes, that is very true. But I don't know what to say to them. That is my problem. No now we came to a point, I don't know what to say to them. But I know which is somebody is going to say the heart of the Lord. I need thee. Father, we need you tonight. Here we are. But what is the most fear you have before your life?
So I talk about the faces. So I talk. But whatever it is, this is very deep. I'm sorry I cannot say more than this. But I wish I'm not always catching up on the cases. Hallelujah. Hallelujah. Alright? Or you can tell. Yes? Give an example. Oh, I'm taking it to right? Yes. Okay. But either way, okay? We are called. See, beginning of our are you aware of Jesus and nothing else? Are you struggling with something else? Yes? So, come on about the kids. Let's see your name. Yeah. Because I know that time is not on my side. But who the issue? I'd say only have a time per se. But the fact is, in such a way, the person is struggling to walk. Kodwa iyinkwantshe ezithi maseyifikile kube nzima nokuhamba kodwa umuntu unaleyo problem. That I know, that I guarantee. Ingabeka ukuphila kwami phansi. Because when God speaks, I listen. When God speaks, Nanti order love and kids. I come to you. You want to tell me what this young madam who said the Sifu Samatam, do you want to tell me that? Huh? Is it true, Bazama? At this age, is it really true? Where's of in this one? What was the sister? Is it very true? This one? This one. It is because there is this attack. At my figure, in such a way, there is a struggle to perform just a normal walk. And some of you are struggling to go a day without painkillers. To go a day. Because when I issue it, I'm telling you, these are not your phones. I refuse to go. Now you can tell me, is this the will of God? Anything that is not from God, that is not from His will. To live a good life. I so wish for you to be healthy. So then, being unhealthy, is this the will of God? But Kulukula says, bazalwane ngicela mina emile la bakuduma ngikhona izwi afuna ukulisho kunini but ngifuna ukuthi sikhulume izwi lokholwa phezulu kwempilo zenu enalesi ngicela ibandla lulizandla lilulele la phakathi zenu
akukho kwahlula uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu uNkulunkulu wenyama yonke. Yes. Akukho okumahlula. Njengoba usambilela meditate on him, zindla naye. As uMongcwele through ubaba uMasuku akwazi ukuyipick up lento uyifila elight pulpit kanti engazele yona kodwa uMongcwele wenza ya additional. uNkulunkulu is at work empilweni zenu. Usesebenzile uNkulunkulu esizokwenza manje sizokhuluma phezu kwesimo sisitshele ukuthi isikhathi saso siphelile. Baba uMngcwele siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu ongenawo amathambo. Wena uNkulunkulu ongenayo inkwantsho. Siyabonga ukuthi usithembe ngeauthority njengebandla lakho. Uma ukuthi usinikezele ihluthulelo zombuso esikubophayo emhlabeni nasezulwini kuyoba ngokuboshiweyo nokukhulu esikhululayo emhlabeni kuyoba ngokukhululwa nasezulwini. Siyabonga Baba ukuthi kuyenzeka ngegama likaJesu. Wena nkwantsho, wena simo senkwantsho, wena simo ozenza amathambo, wena simo owamathambo, ngikufundisa uJesu. Your time is over. Njengamanje ngiyakuhlekisa wena simo samathambo, wena simo senkwantsho. Njengamanje I'm shaking those bones. Njengamanje wena mkanja ngiyakusheka ngithi wena lalela uJesu. Your time is over. Jesu phezu kwempilo yakho uNkulunkulu akakudalelanga lokho. Ngempilo kaJesu wena mkanja you are healed. Ngempilo kaJesu nina mathambo Haleluya. Mfisi kusho bazalwane. Hamba ngiqale ngirelease laba kade bezela bezokhunekelwa. Cela sibakhulule babuyele emuva egameni likaJesu. Cela ukusala laba kade bezela ngaphambili. Eze kuNkulunkulu. Esikhuluma lamazwi ukuthi umuntu esindiswa usuke kunejeni uNkulunkulu akubizeleyo. Njengoba esebenzisile umfundisi uMasuku namhlanje ukuthi wena usindiswe, nawe kunabanye uNkulunkulu ababekile phezu kwempilo yakho ekufanele usebenze ukusindiswa kwakho ukuze ufinyelele ekutheni nawe ufinyelele kuleso sigaba sokwazi ubalanda abanye njengoba nawe ulandile.
okwenzeka uma ungaqinisekisi ukuthi impilo yakho uyigcina kuNkulunkulu. Funa sithandaze. Isigqibo sithathile, uthathe isigqibo esihle. uNkulunkulu uzohamba nawe. Uthi umhlabeni useceleni eduze kwami ebheka njalo. Siyathandaza manje ukuthi uNkulunkulu akabheki ukuhamba kwakho. Uthi nabakade bekwazi uhamba ngenye indlela babona ushintsha kwesitephu ngoba sekukhona ohamba eceleni kwakho. Awusahambi la kuthanda khona wena kodwa usuhamba la kuthanda khona yena. Ngoba uyena obheka ukuhamba kwakho. Cela niphakamisane zengiphakamisele enkosini sithandaze. Sosholo mthandazo. Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Ngiyakwamukela ukuthi ube inkosi, umsindisi wokuphila kwami. Ngiyakwamukela ukuthi ube isinkwa empilweni yami. Ngiyakunikela ukuphila kwami kuwe. Wena iba inkosi nomsindisi phezu kwempilo yami. Ngiyavuma izono zami ngenzanga kahle. Ihlanze ungihlambulule ngoKristu Jesu Nkosi. Cela sishayele uNkulunkulu izandla. iBhayibheli ke bazalwane lithi ngokuphenduka kwesono esisodwa ezulwini kuyahlokoma. Engathi ncane le nhlokomo enyenzayo kule nqaba engaphezulu.